Sanibonani guys, igama ngiqibile ngiphathela amazwi la inimba angomhla ka-13 August. Guys, kubi phakathi kukaZoleka benoLazarus. Kubi kumapeketwane. Shuthi namhlanje ekuseni uZoleka bekade ephethe umntwana lo. Ubavumile. Uthe esamphethe umntwana waqhamuka uLazarus ke ezosho ukuthi lalela ngiyacela bandla ngicela singalokho sixabana kangaka siyaxabana ngempela anti lento le ayisizi. Hayi uZoleka waqhubeka ke wachaza ukuthi no ukuthi nje wena into engiyibonile usumane wasala waba comfortable kakhulu ngesikhathi ngihambile amaviki nje ambalwa kulesi sikhundla sokuba yi-CEO and manje usudecide ukungasuki kusona. Wathi no yazi le opportunity ukuthi ube ne-office overseas akusiyona nje i-demotion kahle kahle mina bengibona ngathi lesi sikhundla lesi isona esikufanele futhi isona isikhundla sazi kangcono. Wathi no ngiyabona mina ukuthi kwenzakalani lana. Wena ubona manje abantu uma ungene e-office bekuhlonipha wonke umuntu Lazarus this Lazarus that ile attention le oyithandayo. Lento leyo ukuthi ngihambe mina ikunikeza ipower yokuthi wonke umuntu akubone ukuthi hayi cha wena hayi ukhona impela kahle kahle wena umnomzane walapha enkampanini yase Mgcana Industries naseKhosela Tech. Le attention abakunikeza yona iyona le sikwenza ukuthi ungafuni ukusuka kulesi sikhundla sami. Wathi no konke lokho engikwenzayo mina ngikwenzela ikhampani yami. Ngifuna ukuthi ngelinye ilanga le khampani yami ikwazi ukuthi ikhulile ndlondlobala. Wathi sekuyinkampani yakho manje. Bese mina ke ungibeka kuphi lapho? Bese ungibeka kuphi mina lapho kulawo ma-plans enkampani yakho? Waqala kuLazarus manje wayisola ukuthi hawu usemane wathi ikampani eyakhe manje akasashonga ukuthi inkampani yethu as how he used to address leya company. He was saying I am building our legacy. Bekuno our and manje sekuno my. Yo guys ayizinto ziyashintsha. Anyway ube ukusho ke lelo gama ke ekwamane kwanyomfeka futhi kanti cha kusazoqhubeka guys akaphela. Kuthena ke umntwana esethathiwe ke wahamba wasuka lapha eduze kwabo yaphinde futhi yaqala phansi fight. Washo ke uLazarus ukuthi no you don't understand. Yabona wena ngesikhathi uhambile uye lepheshiya mina I had to fight so many things for leya company. I had to deal with uBill Williams. I had to deal with uSydney. Ngikwazi ukuthi ngimyeke ukuthi antshontshe ama-client and where were you? You were out there doing other things. Manje ke yindaba usufuna ukuthi masusubuya ubuye futhi uzongena la enyathelweni izinto ekade mina ngilo ama-fight ngazo. Wathi lalela la kwayilo Bill Williams angithi uze waqhamuka waba inkinga ngenxa yokuthi uAzande awufunanga ukuthi athole isigwebo esimfanele ayejele ngokuthi ke umanipulate inqaba yabantu wamosha amakusasa abantu abaningi. But wena njengoba eyilunga lomndeni wamvikela wathi ayibo uAzande akasiyena umndeni wami kuphela umndeni wakho nawe. Wathi no umndeni wefamily yakho mina bekumele ngizame ukuthi ngimxolele emva kwalento eyenzile qhawe ngoba nakho ngizama ukuseka your family. Wathi since when kanti ifamily manje yami sekuyifamily yami ngedwa akusesiyona manje our family guys aphenduka amatafula. Walisebenzisa ke guys lelo point uLazarus ukuthi manje uZoleka usethi your family akasasho ukuthi our family. Hayibo baphinde futhi guys baxabana. Emva kwalapho uZoleka umane wangena kuma-tracksuit girl wangabe safuna ngisho ukuswenka ke efaka le ngubo zakhe formal because obviously manje singathi officeini akasadingeki kangakho. Ugelo uhambile kohlala yedwa wascroll ifone wabona ukuthi ngcono afonele uma wakhe. Wathi amfonele uma wakhe phone yamphosa ehlahleni. Waphinde futhi wascroll ifone wabheka igama lomngani wakhe okude nje kodwa close to her. Wathi yamfonela naye ifone yamphosa ehlahleni. Uthi mescrolla wabona igama elibhalwe ukuthi Thumeka. Amani wapressa ucontact Thumeka. UThumeka yaringa ifone yakhe wayibamba. Wathi dadewethu kwenze njani? Yonke into right? Wathi hayi cha bengifuna nje ukuzwa izwi elifamiliar. Wathi indaba uqhawe uright uqhawe? Wathi uqhawe uright. Wathi Lazarus yena uright? Wathi umntana sekhaya kabhede endlini siyalwa kakhulu sinoLazarus. Wathi lalela ke uma ukuthi niyalwa noLazarus muze ukuthatha ke isinqumo
esizokwenza ukuthi iy'nhlungu ezi-temporary zigcina-ke seziyamoshakala ngoba kungenzeka ukuthi nilwa kanje into yesikhashana le musa kokuthatha isinqumo esizobheda esizomane sikulahlekise. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena emshadweni kuhlezi kuxatshanwa, okay? Kodwa izinto ziyakwazi ukulunga lapho ukhuluma nje kanje uthumeka ubhizi unikeza i-advice udadewabo uhlathi amehla akasawahlohlile wema usefuna nje ukuthi eze zonke iy'ndaba and uyabonakala uhlathi ukuthi uhappy ukuthi kuyamosheka-ke manje emshadweni kaZoleka benoLazarus ngoba vele siyazi guys history. We know the history. I don't have to go in details. We know the history. Anyway, uthumeka ubhizi umntana asikhaya bambelelo uyandiva bandithini kwena ewe umshadweni kuyanyamezelwa ke sisi uzungalinge nje uthathe isigqibo esizokucaka ekugcineni omane wathi nje uZoleka okay kulungile ngicela simise la le ndaba okwamanje ngizobe ngifonele futhi walivala ucingo ekhala ugirl kuthe kusuka lapho-ke nanguLazarus uhlele e-dining room ubhuti uchilile akana stress. Lazarus is a changed man. Indaba yokuncenga akayingeni guys. Sesuka lapho kwangena ifone call evela kuPortia. Wathi I'm so sorry Mr. Ngugana for calling you very late. It's just that kunale email engikusendele yona. Manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ngimsendele yini uZoleka icopy yayo. Wathi yeah, she's still CEO. You can send that copy to her. Kanti uZoleka ulalele and uLazarus akamboni ungemva kwakhe. Uthe and since nifike nama decisions angafani kwi proposal, which decision should I take? Should I take your decision or should I take her decision? Or take mine? Ungayithathi decision kaZoleka, take mine. What are you sure about that? Because ngingakunikeza isikhathi sokuthi nihlale as husband and wife bese ke niyafika ke net idea eyodwa enivumelene nawe. No, there's no need for that. Thathi idea mina yami engikunikeze yona uyishiye kaZoleka. Wathi okay sir, waqeda wayidrop ifone. Wathula kancane. Guys, ukubone mewukuthi uyafeel ukuthi khona umuntu ongemva kwakho. But awunayisho. That was Lazarus. Uhlalile nje for a few seconds. Kodwa yakhona into emsindayo ukuthi hayibo someone is standing behind you. Uthe mithi qala wema. Zoleka is there and she heard everything. Guys, ayingeke kubhedile like kuyabheda yabo I'm out of words. Like nje there's too much damage and I'm really hoping they'll be able to come to in agreement yazi angazi ukuthi banozovuma ukugoba uphondo oqala because laba bantu bawu2 they are both powerful, they are both successful, so angazi banozovuma ukuthi agoba uphondo. Will uZoleka maybe after a while say okay fine Lazarus, you can go on, take the CEO position, I don't need it anymore? Or will Lazarus say Yazin Zoleka, I think I've made a mistake, come back to your position, I just overreacted, you are more suitable for this position, you can keep the CEO position, mina ngi-right. Haya ngazi guys, because mina la ngimkhono kwamanje ngathi uZoleka hayi bandla akafuna lesi sikhundla kanti naye uLazarus akasafuni ngempela ke manje sibuyele kuZoleka. So azazi guys izophetha kanjani le yabo bawu2 but sizohlala silinde sibone ezisikhathi sihamba. Guys, akupheli ke lapho. Umama omusha uZethu ubekade comfortwa ke uma wethu. And then uma wethu ke uthe samcomforta kanjalo kwafika uXolani ahamba ke nodadewabo ke uThokozile. Ayike uThokozile wamane wancibilika njengeramugele bona ke uma wethu esho ukuthi caramel guy, oh do you need me to cook for you? Siyamazi vele uThokozile ngathi nje uyayithandela yabo oh Mr Boys. But anyway, uXolani obecasukile ukubona ke uZethu evakashele uma wethu kodwa akafunanga ukukhombisa. Sesebehambile ke uThokozile benoma wethu wasala kuZethu benoXolani. Wachaza ke ukuthi hayi uma wethu befikile nje ezongicomforta, wathi khululeka ayikhinkinga. Wathi kodwa ngiworried ngawe wena ubuthe uzoma nami ebuhleni nasebini mesezele lo mntwana but angikuboni la eduze kwami. Wathi uXolani ingane njengoba isizele sengibonile kahle ukuthi angene ubaba wayo and ngiyakufila lokho ukuthi angene ubaba wayo wangampela, so ngithe ngikunika ispace. Wathi space sani? Ispace sani? Wathi ukuthi ubhonde nomntwana angifuni ukuba nespace, wena uthe uzoba khona, why are you not here?
eyoxolani guys ngathi sengenwa amanzi emadolweni ubhuti ngisho nendlela nje ambuka ngayo uZethu ayisafani nakuqala. But anyway, asikho-ke lapho. uZethu-ke baphinde bamlaxaza kungenile ifone call kaSteve, wahamba uthokozile njengejuba likaNoah. Emva kwalapho-ke wasala yedwa, kodwa umshiye namaphilisi okucalma down i-stress. Ugirl ubonile ukuthi ingane iyakhala manje and umefonela uma wakhe uthe ngisemsebenzini e-KZN, I can't come over. Waphuza iphilisi ugirl ezama ukwehlisa amazinga e-stress. Shuthi leli philisi limdakile-ke ugirl, ingane yakhala. Wamane waqonda ekamereni wathi, ye wena ukhalelani? Ukhalelani? Ngigezile, ngikufunzile, ngikushintshile nabukeni, ufunani? Aqhubeka ingane yakhala, ayizwa phela ukuthi uthini uZethu. uZethu wayiqukula ingane wayishushuzela, ingane yakhala, wakhala uZethu ngesikhathi ingane noZethu imagine umama yakhala ingane yakhala. Ayi uZethu wathula man, wajama uZethu wayithatha ingane, wahamba nayo uZethu ingane, avula isicabha sase-dining room, wayikhipha ingane ngaphandle uZethu, waqede wabuya yedwa. Guys, I was shocked ukuthi uZethu uyishiya ingane emnyango waqede wabuya ngaphakathi endlini ebusuku. Ayi angazi noma ilela philisi aliphuzile noma vele ugele use-right usekhathele yona, but umbuzo wami umile, yini indaba engafuni ukufonela uThumeka? Cause le nto ingalunga nje in just one phone call. uThumeka uzofike ndiza lapha ayithatha ingane, ebese-ke lesi stress akhala ngaso siyaphela. Guys, aphela lapho ngamazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqibile ngiphathela amazibela inimba angomhla ka-13 August. Guys, kubi phakathi kukaZoleka beno Lazarus. Kubi kumapeketwane.